baby. Ngiright ngidlala wona ukushisa kwelanga sithandwa sami. Nekhumbulo baby. Magic. Imali sithandwa sami ngiyakuthanda yazi ube right. Stout. Okay baby. Stout. Sure. Magic, ngiyangizwa kuthiwa ufundile. Hayi Stout. Ngifundile mfana wami hayi kancane. Yabona nje ngalo yanya ngaqeda ngawo isikole ngathi mengiphuma ngayiuniversity ngenza national diploma in accounting. Ngathi mengisuka lapho ngase ngenza uBachelor of Technology in Cost and Management Accounting owaziwa ngokuthi iBTech so ngifundile mfana makudlalwa lapha. Oh ufundile ngempela. Nginzima. Futhi wangisiza nge-EMS yami. EMS. Obeni EMS. Oh, chronological mama is soap EMS lo. Hayi Magic uyaphetha. Economic Management Science. Oh hayi into zami. Magic awuchazela. What does VAT stand for? VAT. U-VAT kumele ukuthi vala amehlo thande VAT no. Hayi ngeke Magic. Isilungu lesi. Ngeke kube sichaze leyo nto leyo. How? Ngakhumbula. U-VAT umele ukuthi value added tax. Value added tax. Yeah, value added tax bhala lapha. Yeah, uthi omunye umbuzo briefly explain what do you understand about VAT? Briefly explain what do you understand about lalela wona khaza ngigwela kabi. Ngasiqedani mina isikole. Ngiyafunda yini nami ngoba ngifundi phela. Uthe nje wona Magic ufundile. Ngasiqedani nini mina isikole? Ngasiqedani Okay, imake Magic. Ngaphandle kwesikole wena ufuna ungichazela ukuthi uVAT awazi. Into ethi uye esitolo uthola islip ukubhala ukuthi VAT wena ufuna ungichazela ukuthi awuyazi. Bonke abantu lemhlabeni baphila ngayo iVAT. Phela bonke abanye abantu baphila ngayo iVAT. Imake Stout. Awusichazeleke ukuthi iVAT yini? Ibhekene nawe manje. Angizwe nihlani phela kakhulu. Yini ke wena iVAT? Khathi. Bengazi ukuthi khona la kuzongena khona ukhephe ngibuza ukuthi yini iVAT. Imake Stout, chazela nje wena ukuthi yini iVAT. Ziyashukana. Chaza yini iVAT? Chaza yini iVAT? Ayingibhedela mina. Cha, nomzana isho yini uVAT wena? Chaza uVAT. Buka, lemamba wathula manje khona indawo ekuzongena khona ukhekhe ezongibuza ukuthi yini uVAT. Cha, ukuthi kuthiwa etripthini wena uhlangani wena yini uVAT? Yini uVAT? Ayingibhedela mina madoda, ayingibhedela. Bafethu xa nibuka le video le asisakwazanga ukuyiqedela ngoba ukhekhe ungenile waphapha la. Yini iVAT? Kodwa asacela nibe nibuka le. Wena uMagic. Imini uMagic. Hayi ke, imina kubosa yakhe umfoka kaNqobo. Bethu, ufuna sivumelana ukuthi uma ngikunika lo msebenzi lo, lama terms and conditions sovumelana ngawo. Mina ngifuna umsebenzi kuthiwa kanjani terms and condition. Wena nje isho into ofuna ngiyenze mina ngizowenza yonke into oyifunayo. Okokuqala ndoda, ngosuku uzohola u75 rand. Siyavumelana? Hayi mina silonge kuyimali nje, silonge kuyimali mina ngizosebenza. Okwesibili ndoda, awunayo i-tea time. Kulo msebenzi lo unelunch kuphela. Ilunch yakho ingo12. You 5 minutes kuphela. Siyavumelana? Mina nje boss into engiyibongayo. Ngibonga ukuthi unginika umsebenzi kuphela. Mina ngivuma yonke into oyishoyo.
Hhayi-ke kuhle nkabi yami ngoba siyavumelana. Ngeke sixabane ngala terms and condition. Hawu. Kodwa manje mengifonelwa-ke i-lunch time ingakashayi. Ndoda. Ngesikhathi somsebenzi ifoni ayithinti. Uzoyithinta nge-lunch kuphela. Maye phela mina nginengane encane, manje uma ingane ngafona nomnini mhlawumbe ngijethi ingane yakho or ingane ishodelwe something. Ifoni yakho uzoyithinta nge-lunch kuphela. Awu nokhulu wami nje impela akaphilile impela manje ngilindele ingcingo eziningi mina. Wenkabi yami, ifoni yakho uzoyithinta nge-lunch kuphela. Hayi ngesikhathi somsebenzi. Lesi sekuthiwa ubhuti wami mhlawumbe kushawa igebengu because kunabantu angazwani nabo-ke. Ngiyafonelwa for emergency ngizokwenza kanjani mina? Umtshele ukuthi akafe kahle nge-lunch yakho, mase-ke uyayithinta ifoni yakho. Manje sekunomuntu ofuna-ke manje ukuzobuza something-ke uyangifonela mhlawumbe ufuna i-direction-ke ngizothini-ke mina? Abantu ozwana nabo ney'hlobo zakho nomphakathi wonke utshele ukuthi awukuthinte nge-lunch yakho ngo-12. La uzokwazi khona ukuthinta khona ifoni. Ngesikhathi somsebenzi ifoni ayithinti. Hayi kulungile ngeke ngiyithinte-ke ifoni kungakashayi lunch yami kulungile. Manje yini umsebenzi wami? Umsebenzi wakho mfethu uzongigadela le ngadi le yonke. Mase uphinde uyongidobela ofishi lapha phakathi edamini. Noma nje aba u30 ngosuku. Hayi yezwakala. Hayi boss yamusho njalo-ke. Kulungile ngibonga ithuba nje lomsebenzi. Ifoni ngizoyithinta ngo-12 kuphela nge-lunch yami. Ngizohlezi ngikubekela lokho. Ngiyabonga mina. Sengaqala ngisebenza. Hayi kuhle nkabi yami, usebenze kahle. Ngibonge nomzana. Manje ifoni awuyibambi ingane. Ngo-2:20 ngikufonelile. 4:25 ngaphinde ngakufonela. Ifoni awuyibambi. Kanti yini inkinga yakho? Uyibambi ingane ifoni. Wena wathi kumina ifoni angoyibamba ngesikhathi se-lunch kuphela. U12 lowo. U2:25 bekuyilunch loyo. Ngo-4:25 bekuyilunch loyo. Mina ngigcina ngenza into owangitshela yona. Ngiyabona ngoba ubambi ngisho iy'ngcingo zami ngiyiboss yakho. Usuxoshwe emsebenzini. Cela ungihambele esayithini yami. You are fired. Hamba baba. Ngithe. Noma 25 rand. Ngithe. Kodwa udlanga ngami sengisebenze kangaka. Hamba baba. Noma 5 rand. Angize umsebenzi uyakuhlula. Hamba. 3 rand. Nakho ngidlala umfana omncane la efuna umsebenzi. Kodwa uzongibhedela emva kwalokho. Akayibamba ifoni ngiyibhosa yakhe.